Yazi mina ngesimo engibathemba ngaso, ngithini manje, ngesimo engibathemba ngakhona abantu abaphila kimi, banamandla kakhulu. Abanje abaphila nje kimi abangibhekile bakithi banamandla kakhulu. Cela ungaqalisi uzama ukwenza into engangilungele mina empilweni yami ngoba ngeke bevume nami abangiphethe ngoba banamandla kakhulu. And kungayingozi enkulu ngoba bengathi nabekwata ngingenzanga lutho mina bese leso simo usibhekise kimi sibheke ngakuwe, uzobuye ukhombe mina ukuthi ngumthakathi. Ngiyanixwayisa ngempela abantu abangiphethe banamandla kakhulu. Into engingayithandi, yazi abathandi ukungibona nginganeme, abathandi ukungibona ngikhala ngoba uma ngike ngakhala abajabuli. Baye bekufune bekuthole lokhu kungikhalisayo bese bengiphendulela noma ngabe iyiphi indlela. Uqapheleke izinto ozenza ngempilo yami ngoba akusiyo impilo mina angiyiphileli, ngiphilela abathize abangathandi ngami. Kuyokusiza ukudlalela kude nami uma uze ngesimo esingekho right ngoba ungayithola ukwenkulu inkinga ungeke usakwazi ukuthi uphinde uphume kuyo. Uma ngike ngakhala ingaphakathi lami nje umoya wami angabibikho kahle. Eyi kuthukuthela abaningi abaseduze kwami abangibhekile, abathukutheli kahle, hhayi abathukutheli kahle. Wathinta uzalo lami kufanele ukuthi uthinte mina uqobo, nakuba kunjalo, hhayi bangiphendulela, hhayi kahle, hhayi kahle. Angixwayise nje bafowethu kuleso simo esinjengaleso ukuthi mina ngumuntu ongaphileli yena, ophiliswa abathize abamgadile, abamgade ngeqiniso. Themba ukuthi niyangithola, ningadlaleli kimi, angisiyo into yokudlala. Ngiyaxwayisa, danko.